uye wahamba nathi inkosi yamakhosi endleleni zonke babona amandla onke wasabela ukuphila. Siyaphinda sizosho nakulolu suku lwanamhlanje sithi akakho omunye uNkulunkulu esiyakumkhonza, kakho namunye esiyakumphakamisa. Siyakuphakamisa lakho igama ngokuba linikeziwe ebantwini, yilo lodwa Nkosi yamakhosi, igama likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu ophakemeyo, sibonga inkazimulo yakho ongayisusanga phezu kokuphila kwethu. Sibonga ukuba Nkosi yamakhosi usivikelile ezintweni zonke bezingenzeka, size sibe phakathi kwale ndawo kube ngumusa wakho nothando lwakho. Busa-ke Nkosi yamakhosi phezu kwezimpilo zethu, busa umqalisi nophelelisi wezinto zonke phezu kwezimpilo zethu. Senze okuthandwa nguwe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Baba ngasekuseni ukuthi uNkulunkulu wethu ophakemeyo, amandla akho aphakathi kwethu, amandla kaMoya oNgcwele akhona phakathi kwale ndawo. Sizizolela ubukhona bakho ngezikhathi zonke. Siyabonga-ke uNkulunkulu wethu onamandla onke, inkonzo yakho isaqhubeka. Siyazi babona amandla onke ukuba uzoyiphatha ngesakho isandla. Asifisi inkosi yamakhosi ukwenza ngokwethu, kepha sifisa ukuholwa nguwe. Siholeke mnini mandla onke egameni elihle lomfowethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabingelela bangcwele egameni lenkosi Jesu Kristu. Ngiyabingelela. Ngicela ukunibingelela bangcwele ngezwi elifumaniseka uJohn 3 verse 16. Izwi elijwayelekile bangcwele. Elifunde kanje: ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe izelwe yodwa, ukuba ilona lo okholwa yangabhubhi kodwa abe nokuphila ukuphakade. Alibonga amalenkosi. Sibonga lolu thando bangcwele lokuthi uNkulunkulu usithandile kusukela ngonyaka odlule. Sawela bangcwele, sawelela Nkosi yamakhosi. Singahlala phansi bangcwele, singahlala phansi bangcwele, singahlala phansi. Sibonga ukuthi uNkulunkulu uye wahamba nathi bangcwele unyaka wonke odlule. Haleluya. Wasigcina, wasilondoloza saze sakwazi ukuthi siphinde sizobonana kulonyaka omuhle omusha. Nginibingelela ngalelo lizwi bangcwele lokuthi sithandiwe, ngoba ngifisa ukuthi nisithandwa zezulu. Naze nabahle bangcwele. Haleluya. Naze nagezeka. Hayi ncome nje umzalwane ohlele eceleni kwakho uthi yazi le hairstyle yakho ngiyayithanda, ngoba sathandwa emazulwini. Nogqoke kahle nje useceleni kwakho uthi wazwagqoka kahle. Alibonga amalenkosi. Sizithandwa zezulu. Yazi ukuthi khona into esiyenzile, sike samkhahlela uSathane, samnqoba ngosuku lokuqala. Sathi nje ngesonto lokuqala sizobe sikhona, sizophakamisa lo. Haleluya. Sathatha ama-resolution ukuthi ngalonyaka sizomkhonza ngokweqiniso, ngoba uthe uyindlela neqiniso bangcwele. Manje sizomkhonza ngokweqiniso, singabi nazo zonke ezinye izinto, sithembele nje kuyena yedwa. Libonga amalenkosi. Ngiyabingelela bangcwele, ngibingelela ubuholi bebandla, obaba be-leadership nomama bakwabo, ama-families wabo. Ngibingelele ngokukhethekileyo futhi once more again uma kukhona iy'nceku zenkosi ezikhona esiphakathi kwethu, siyazibingelela bangcwele. Ngicela nibashayele izandla bangcwele. Sibingelele bangcwele once more izisebenzi zenkosi ezikhona zonke phakathi kwale ndawo bangcwele ngey'gaba zawo. Haleluya. Kodwa ngifisa ukugcizelela kakhulu kulaba abasiklinelayo. Alibonga amalenkosi. Yabo labo bazalwane benza umsebenzi oyisimangaliso, ngoba akumnandi ukwenza lo umsebenzi ngale. Alibonga amalenkosi. Kodwa ngenxa yokuthi bakwenza ngokuthembeka nangokuthanda, uNkulunkulu angathi angababusisa. Ama-security asigadela iy'moto. Haleluya. Ama-security asigadela iy'moto, abakwa-media, iband yethu. Bangcwele,
Kwangathi namhlanje khona umfutho enutholile alibonke amale Nkosi. Haleluya. Yazi ukuthi uNkulunkulu usebenza ngabantu abancane. Haleluya. Avela andise khona izwe ngilizwile eMidrand ukuthi uNkulunkulu ukhuluma kanye kodwa wenza ngekhathi eziningi. Alibonke amale Nkosi. Khulume nje kanye ukuthi makuvele ihlahla emhlabathini. Kodwa ihlahla vela njalo ihlahla imfino na yonke into. Ilanga liphuma njalo lishone njalo. Khuluma kanye uNkulunkulu bese kuyenzeka. Alibonke amale Nkosi. Angizokhohlwa bangcwele ukubingelela esikhonza nabo kwi-social media. Alibonke amale Nkosi. Kona wonke ama platforms siyanibingelela egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Bese ngibingelela bangcwele ubaba noma baba Mahlaba noma Mahlaba egameni elihle lomfelo Jesu Kristu. Bangcwele kwaze kwamnandi la kade sikhona. Haleluya. Yazi yamunandi i-crossover. Haleluya. Baze basihlelela into emnandi. We were ascending and advancing. Alibonke amale Nkosi. Kulo nyaka sizo ascenda. Alibonke amale Nkosi, sizophakama umkhonzo uNkulunkulu ngendlela ehlukile. Alibonke amale Nkosi. Hayi makade ukule level, ithi unyukela kancane mzalwane. Uye kule level. Mawukade ule level, ithi ukuya lapha abangcwele. Ukuze kuthi isitha masifika, ungashayi ngale yanto obushaya ngayo, usela. Ushaya ngezinto makade usula, ushaya ngezinto ozobukusula. Uphosa amamizali. Alibonke amale Nkosi. Hayi phela amamizali amakhulu. Umkhuleko. Alibonke amale Nkosi. Makade ungakhuleki, ukhuleke njalo. Uvuke njalo ekseni ukhuleke. Isitha usiface. Alibonke amale Nkosi. Ngoba thina sizelwe ngongahluleki. Osizelwe uNkulunkulu. Ozelwe uNkulunkulu uyalinqoba izwi. Haleluya. Ngibingelela ubaba noma abasenzele le yankonzo ebimnandi ngendlela eyisimangaliso eMidrand ngize ngabuye izolo bangcwele alibonke amale Nkosi. uNkulunkulu waba muhle wasivikela wasiphephisa sonke sabuya siphephile. Asimonge kakhulu bangcwele. Ngaphandle kokudla isikhathi eside nje bangcwele ngicela ukuthi ngingene ezimemezelweni ezikhona zosuku la namhlanje. Angifisi ukuthi kube khona engimkhohliwe bangcwele ngambingelelanga. Haleluya. Hayi nambe ngababingelelanga. Hawu ngiyabonga moya engcwele. Haleluya. Ikhaya elingavakashelwa ikhaya elingelihle. Alibonga amale Nkosi. Makukhona nje abaqalayo ukuba nathi la eKingdom Christ Kingdom Citizens. Alibonga amale Nkosi. Ngicela bekhona ungashawa uvalo umzalwane wami akuzoshiya ukuthi woza phambili no. Phakamise nje isandla ngane yakwethu kukhona loluthando esiye sibamukele ngalo abaqalayo kuba nathi. Haleluya. Siyababona bangcwele, siyababona. Ake nenzeni kanjalo bangcwele. Manje ngifisa ukunitshela ke bangcwele ukuthi ke nenze kahle. Haleluya. Nenze kahle neza endaweni kade kujuxuzwa kwenziwa zonke izinto lezi. Abantu bejabulela uJesu wethu. Ha. Bejabulela uJesu wethu kodwa beze endaweni yokumkhonza. Bejabule bonke. Kuyisikhathi samaholide abanye bebemphika kodwa bemvuma mase kuyodliwa libonke amale Nkosi. Uyazi umangale bayamphika uJesu kodwa mangabe sekuthiwa uKhisimusi, Christmas, usuku lokuzalwa kweNkosi. Uzelwe nje phakathi kwethu udwele inhlizweni zethu. Alibonke amale Nkosi. Nenze kahleke nadela konke neza endlini yokuzomkhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu uzonibusisa bangcwele ngokwenza kanjalo. Sengazi ukuthi izicelo zenu athe uNkulunkulu mazaziwe nguye ngokukhuleka nangonxusa nangokubonga. Anifezele konke bangcwele. Inkosi yomusa ibe nani. Cela ungene ezimemezelweni bangcwele ezifundeka kanje. Njalo ke
ngesonto siba nalezi inkonzo nalenkonzo esikuyona namhlanje eqala ngo 7 kube intercession from 7 to 8, then i-worship team yethu isikhonze kuze kube kulesi sikhathi esesisona njengamanje inkonzo iphume before kushaye u12 bese kuthi inkonzo yesibili sibe nayo iba seThekwini eupper room eThekwini inkonzo iqala khona ngo12:30. Hallelujah. Isimemezelo sesilandelayo wangcwele okay, isimemezelo esilandelayo bangcwele sithi sisamile inkonzweni bangcwele zaphakathi nezinsuku alibonke amalenkosi sizokhonza ngamasonto kuphela kuze kudlule lezi sikhathi zamaholiday. Inkosi yomusa inibusise. Then inkonzo elandelayo ngicabanga ukuthi inkonzo emnandi le bangcwele, inkonzo ye prayer and fasting. Hallelujah. Awanciphu amen. Angithi bangcwele besina lababhemu. Hallelujah. Lababhemu sike sathi ukwanda kancanyana ngoKhisimusi ngoba besidla singayi control. Hallelujah. Kwavela laba alibonke amalenkosi. uNkulunkulu usithanda sishayphekile alibonke amalenkosi sibahle. Hallelujah. Lenkonzo ke izosibuyisela esimweni sekuthi sibukeke sibahle alibonke amalenkosi. Sizongena kwinkonzo ye prayer and fasting enama benefits ayisimangaliso. Umuntu wangaphandle uyancipha kukhulu wangaphakathi. Hallelujah. Uyancipha lo wangaphandle obonekalayo bese kuthi lo ngaphakathi ongabonakala kodwa bese kuphinde kubonakala emzimbeni ukuthi khona into eyenzakalayo alibonke amalenkosi. Ile nkonzo ke bangcwele uJesu ayithandayo alibonke amalenkosi. Khona umfundi owathi inkosi sisamile thina ukukhipha amadimoni kulomuntu pho kwenzeke kanjani alibonke amalenkosi. uJesu wathi akukhona kuphela ukukhuleka kodwa nango khuleko nange fasting amadimoni ayakwazi ukuthi abaleke alibonke amalenkosi. Ngiyakuphraphrase abangcwele kodwa uma uhlela ugxilile kuyona lenkonzo ziningi izinto ezenzakalayo ama benefit uyakhula kongaphakathi ume ngesibindi umoya ongcwele kuvakashela njalo wenza izinto eziyisimangaliso alibonke amalenkosi. Ile nkonzo ke bangcwele iqala mhla ka 12 January to 1 February alibonke amalenkosi. Ngicela sishayile ihlombe bangcwele. Siyakhunjuzwa bangcwele ngePastors Appreciation ukuthi still sisa contributor bangcwele iminikelo yethu kule account esinikeziwe yawa FNB. Hallelujah. Ngicabanga ukuthi Selem i-account number yawa FNB bangcwele ngicela siyithathe le nombolo efundeka kanje 74431188470. Ngiphinde bangcwele i-account yawa FNB i-account i-Pastors Appreciation account and then inombolo yayo bangcwele ithi 74431188470. Tithes and offering bangcwele account yakhona nayo iko-FNB inombolo yakhona is i-account number yakhona is 6241443943. Omunye uzozibuza ukuthi hayi le account ngoba mina nginayo account angisebenzi washaka kwacima kwavutha amalanga. Manje sikholwa uNkulunkulu onazo zonke izinto. Hallelujah. Sikholwa uNkulunkulu uthi baba mengabe sifundisa la wathi ukholwe ukuthi umsebenzi usunawo i-account yakho futhi izoba nayo imali
uzokwazi unikela. Manje ngingako ukuthi ngiyacizela ithathe mzalwane ngoba ukukholo ngokukholwa makuthiwa ithathe inombolo e-account ukuthi awusebenzi uthi Nkosi mina ngibhekise kuwena. Alibonga manje Nkosi uNkulunkulu onayo yonke into akukho angenako ukuthi awusebenzi okwesikhashana. Alibonga manje Nkosi ngokukholwa uzosebenza. Thatha i-account ungayibheka njalo zonke izinsuku. Nkosi ngithembisile uthe wena konke kuwena kuyenzeka akukho ongenzeki kuwena. Manje mina ngifuna ukuzonikela nami ngifuna ukunikela i-account yami yazeke ukuthi iyawenza umsebenzi weNkosi ngoba ayikho enye indlela. Ngeke seza sonke labangcwele sazoshumayela kodwa ngomnikelo wakho sukukhiphile iNkosi yomusa iyakubusisa ngayo. iNkosi yomusa inibusise bangcwele. Amen. Okay, siyaqhubeka bangcwele. Abazalwane abafisa ukuya amanzini amaningi bayacela ukuthi ngabhalisa etafuleni ngasemuva. Abazali badlulisa ubonga kakhulu ebandleni ngokuphumelela kwabo enkonzweni yase-Midrand. iNkosi yomusa inibusise. Sengena kabengcwele kwabaxolisile umndeni wakaphakathi xolisile umndeni wakakunene xolisile umndeni wakababundebele umndeni wakababumadinane ubrother uXolani osishayela insimbi ngapha akekho naye namhlanje uxolisile umiss bafikile emsani na uxolisile then bese kuba usister ezinhle Ngcobo abaxolisile. iNkosi yomusa inibusise bangcwele. Amen. Sesiya ke bangcwele enkonzweni yomnikelo. Haleluya. Ngizocela obaba abazosenzela lenkonzo ezingaphambili. Haleluya. Ngizocela ne-worship team izoza ngaphambili sisezokwenza lenkonzo yomnikelo. Ifisa kancane nje bangcwele ukufunda izwi kusuzizela inkonzo yomnikelo inkonzo ebaluleke ngendlela esimangaliso bangcwele sanikelelwa uKristu Jesu ukuze ukuphila kwethu kufihlwe emaphakadeni. Manje nale nkonzo esizoyenza manje bangcwele ibaluleke ngendlela esimangaliso. Ngifisa ukufunda lencwadi izwi lenkosi elitholakala encwadini kaMalaki 3 verse 10 elifundeka kanje bangcwele. Ngenisani konke okweshumi endlini yengcebo ukuba kube ngukudla endlini yami. Ningivivinye ngalokhu usho uJehova Sebawothi uma ngingeya kunivulela amafastela ezulu asezulwini nginithululele izibusiso konokwaneleyo. iNkosi yomusa ibusise ukufunda kwezulayo manje naphakade. Amen. Ngizocela ke bangcwele size uNkulunkulu manje bese yifungile kukancane la eyifunga khona isuke serious ngaleso statement noma ngaloko asikwekushilo. Alibonga mali lenkosi kodwa ke ubese wanesithembiso futhi la sokuthi uma ninikela mina ngiyokunenzela nongaphezulu kwaloko eningiphe kona. Alibonga mali lenkosi eninikele ngakho. Manje isibusisiwe ke isandla esiphayo kunesamukelayo. Alibonga mali lenkosi. Ngizocela ke bangcwele si vale amehlo. Nkosi yamakhosi siyabonga dalo wezulu nomhlaba ngaleli thuba elihle kangaka. Nkosi yamakhosi sisondela kuwe sithathe lapho Nkosi yamakhosi lokhu okuvela kuwe sikubuyisela kuwe ngeenhliziyo Nkosi yamakhosi ezithokozile. Siyakhuleka egameni kaJesu Kristu waseNazaretha ukuba uphinde Nkosi yamakhosi ugcwalise ngoba izwi lakho Nkosi yamakhosi limile njalo
alimemezeli inkosi yamakhosi okubi, kepha ngumnini mandla wonke liyacebisa ngesikhathi zonke. Sithi umnini mandla wonke abantwana bakho lapho bekhiphe khona phinde ukubagcwalisele ngegama elihle lomfelo Jesu Kristu waseNazaretha manje naphakade. Amen. Ngizocela ke ubaba besaphakamisa kulezitsha eziphakamayo imnikelo yethu oweshumi nawo wonke ama-offerings ubaba Thabethe nobaba uNcwango, bese kuthi kulezi eziphakamayo umnikelo esazinqumela thina njenganebandla ukuba sinikelele abazali bethu ukuthi kuwo wonke umsebenzi wenkosi abawenzayo ube yimpumelelo. Inkosi yomusa inibusise. Siyabonga abangcwele.
uJesu unamandla, Nkosi yami, Jesu unamandla, Jesu. Ake sonke linamandla Nkosi, uJesu unamandla, Nkosi yami, Jesu, uJesu unamandla, Nkosi yami, akedlule uJesu. Heavenly Father, we give you praise. We thank you. Impela uNkulunkulu wethu wena unamandla. Esonene sakho kukhona amandla, kukhona igunya. Egameni lika Jesu namanje ke Nkosi abantwana bakho bethema ongcwele baletha kuwe. Egameni lika Jesu abanye Nkosi balethe Nkosi uJesu imbewu emhlabathini oyizandla zakho uvundile. Egameni lika Jesu Kristu izoqhuma ithela ithelo babona amandla onke ngegama lika Jesu. Moya ongcwele siyabonga ukuthi wena Nkosi ayikho into eyenziwa abantwana bakho kuwe abayenzelize. Egameni lika Jesu Kristu we give you praise, Father, in Jesus' mighty name. Amen. Singaphakama bazona siyezwe lenkosi sidumise kafushane. We glorify your holy name. We bow before your throne. We glorify your holy name. We bow before your throne. We glorify your holy name. Glorify your holy name. Bowing before your throne. We glorify. Siwenza mkhulu wena holy name. Bowing before your. We glorify.
Hallelujah. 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 Indeed, Heavenly Father, we bow before you. Nanamhlanje sizithoba sizendlala phambi kwakho. Sisondele altare lakho ngokuthobeka nangokuthuthumela sivuma ukuthi wena uyinkosi uyabusa phezukwayo yonke indalo oyidalile. Here we are, Heavenly Father, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, one thing that we know, Heavenly Father, ukube ubungekho empilweni yethu, some of us will probably not be here. Namhlanje sibona umusa nokuthi sikwazi ukunyathela even endlini yakho. Muso wasenzela wona ngendodana yakho Kristu Jesu. Siyabonga Baba, that's all that we can do. We can come and just give honor unto you, present our praises unto you, Heavenly Father. Sisho ukuthi impela akekho ngafaniswa nawe, akekho ngalinganiswa nawe. Luthatha udumo lokufanele nasekuseni egameni lika Jesu Kristu. Baba siyabonga lithi izwi lakho nguyizolo namhlanje naphakade. UnguJehova ongaguquka ushintshi. Ukusukela emaphakadeni ubulokhu uNkulunkulu awukazi ushintshe, awukazi uguquke. Sekwedlule konke, you remain God, you do not change. Siyabonga ukukhonza uNkulunkulu ongazamazamseki. uNkulunkulu ohlalayo ezwini lakhe. uNkulunkulu osifungayo ngezwi lakhe. uNkulunkulu esingamethemba nesingathembela kuye ngoba yena uthembekile impela. Baba siyabonga. Zincane izibongo zethu uma siqhathanisa nomsebenzi osenzele wona ngendodana yakho Kristu Jesu. Indeed, you are wonderful, oh God. Hliziyo yethu Baba iyethaba nanokubizwa ngabantwana bakaNkulunkulu isimangaliso. This is one title, Heavenly Father, eyenza sithobeke ukubizwa ngabantwana bakaNkulunkulu. Sibona umusa wakho. Sasingafanele lithi iBhayibheli sasikude ngenxa yokona kwethu, kodwa umusa wakho wasenza sabizwa ngabantwana bakaNkulunkulu, siyindlalifa zezulu lakho. Siyabonga Baba. What a wonderful God you are, full of mercy and grace. We thank you, Heavenly Father, as we gather ukuzwa wena ukhulumisana neimpilo zethu kule ndawo. Blessed be your precious name. Simshayile kakhulu izandla uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Sisamile kanjalo bazalwane, with our eyes closed, sizokwenza umkhuleko ngokwemfundiso yala ekhaya ukukhulekela izwe lakithi, sikhulekela abantu bonke. Lithi iBhayibheli mawufunda ku 2 Chronicles chapter 7 verse 14. Socela kodwa ukufunda qale ku verse 13 ukuze sibone icontext. La uNkulunkulu uphendula umkhuleko kaSolomon ebonga emva kokuthi eqeda ukwakha ithempeli wayeselidedicate kuNkulunkulu. Ekhuleka ebonga while he was dedicating itempele uSolomon, one of the things azisho during his prayer of dedication ukuthi
uma abantwana baka-Israyeli bezithola bonile wherever they are, or izinto ingabahambeli kahle bese bebuya beza kule ndlu bekhuleka befuna ubuso bakho, wena ubaphendula la endlini yakho. Alibonge igama lenkosi. Then uNkulunkulu mayesemphendula uSolomon, mawuqala ufunda ku verse 13 uthi, when I shut up heaven and there is no rain, or command the locusts to devour the land, or send pestilence among my people, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear and I will forgive their sin and heal their land. Alibonge igama lenkosi. As we are going to pray, bazalwane, praying for our nation, sizocela ubaba uMchunu. Ngike ngambona ubaba uMchunu eze ngaphambili asihole kulomkhuleko. I-solution bazalwane to all the challenges esibhekene nayo njengamanje seabantu emhlabeni wonke nasezweni lakithi, ayizuvela kwenye indawo, kodwa izovela kuNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu says uthi la uNkulunkulu, he will forgive our sins and he will heal our land. We know bazalwane, our land needs healing. Our land needs healing. There is so much that uNkulunkulu desires to do, and he has begun to do, and he has continued to do it ezweni lakithi. Kodwa manje ngenxa yesitha esicindezela the explosive power uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu imanifeste ezimpilweni zethu, it requires ukuthi ibandla likhuleke. Mhlawumbe omunye uzothi hayi mina babukhumala ngizange ngone lutho ngizokhuleka ngithini. uDaniel didn't do anything when he stood in the gap for the children of Israel repenting, engazange enze lutho, but he took his responsibility yokuthi njengomprofeti uyena okufanele ame nathi njengebandla. It is our responsibility bazalwane ukuthi sime and stand in the gap before God on behalf of our nation, where these zinto ezenzakalayo are caused by us as individuals or by us as the church. It does not matter. Our responsibility ukuthi sime esikhaleni on behalf of our nation. When God hears our prayers, the Bible says he will forgive our sins and he will heal the land. Over to you, Baba Mchunu. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu onamandla onke nonguyise wenkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga Baba ekseni ngomusa wakho nothando lwakho osuvuse ngalo. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla ukuthi unyaka ka2026 usificile siyaphila. Siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele ukuthi kungumusa konke ukuphila kwethu akusikona ukuhlakanipha nokwazi kwethu, kepha uNkulunkulu siyaqonda ukuthi kungumusa wakho uNkulunkulu olungileyo. Nanamhlanje inkosi yamakhosi ekseni sibonga uNkulunkulu ubukhona bakho kule ndawo. Uthe uNkulunkulu ezwini lakho lapho kuhlangene khona ababili nabathathu ngezwi lakho nawukhona uNkulunkulu wethu onamandla onke. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu ongcwele, sikhulekela ibandla iChrist Kingdom Citizen, my Father, bonke abangenile kule ndawo uNkulunkulu akade besindwa baphume uNkulunkulu belula. Uthi uJesu zanini kimi nina nonke ensindwayo nenikhatheleyo ngiza kuniphumuza. uNkulunkulu olungileyo, siyathandaza Nkosi ukuthi endaweni yaseVerulam Baba ngokuba khona kwaleli bandla ebese kuba khona ukuthula, ebese abantu bayasindiswa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele, sikhulekela
babona amandla iDurban yonke, sikhulekela iKwaZulu Natal yonke, sikhulekela iSouth Africa yonke. uNkulunkulu ongcwele bonke obabekile uNkulunkulu ongcwele ukuba bahole, uNkulunkulu kwezombusazwe babona amandla, ngoba wena uNkulunkulu amakhosi abekwa nguwe futhi amakhosi asuswa nguwe uNkulunkulu ongcwele. Siyathandaza ukuthi inkosi wonke ama-decision abawenzayo uNkulunkulu abesentandweni yakho Nkosi yamakhosi, konke uNkulunkulu abakwenzayo nabakuthintayo ngezandla zabo kube sentandweni yakho uNkulunkulu ongcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba siyakhuleka, sikhulekela iAfrika yonke uNkulunkulu ongcwele, sithi uNkulunkulu iAfrika belongs to Jesus ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sikhulekela uNkulunkulu iEurope, sikhulekela iAsia, sikhulekela iNorth and South America, sikhulekela uNkulunkulu namandla iMadagascar, sikhulekela iAustralia, sikhulekela iziqhingi zonke umhlaba wonke kuba uNkulunkulu ethi ivangeli likaKristu lifinyelele ezindaweni zonke. uNkulunkulu onamandla ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, Baba wethu onamandla, singakhohlwa ukukhulekela isithandwa sakho uIsrayeli, ngaye Nkosi yamakhosi isizwe sakho owasikhethayo ukuba Nkosi kuzala umsindisi. Babona amandla ukuze sonke sisindiswe ngokufa nokuvuka kaJesu Kristu. Siyabonga uNkulunkulu onamandla ukuthi wena usanguye uNkulunkulu owadala izulu, wadala umhlaba, wenza thina abantu ngomfanekiso wakho. Kuthe noma sesilahlekile, wena uNkulunkulu wasenzela umusa ngecebo lakho, wanikela ngendodana yakho ezelwe iyodwa, elithi izwi lakho uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe iyodwa, ukuthi lo nalo kholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Baba wethu ongcwele siyabonga namhlanje Nkosi ukuthi imkhuleko yethu isifinyelele kuwe Nkosi yamakhosi, wasuyayiphendula. Baba siyakhuleka ngokukholwa ngoba lithi izwi lakho uNkulunkulu, umkhuleko okukholwa uyawuzwa ebese uyawuphendula. uNkulunkulu onamandla siyathandaza Nkosi ekuseni nezimpi Nkosi zaseRussia, nezimpi uNkulunkulu othi zakwa-Israyeli, kuba wena uNkulunkulu kube nguwe ongenelelayo. Babona amandla ziqedwe nguwe, kube khona ukuthula ngokwentando yakho uNkulunkulu ongcwele. Siyathandaza Baba ekuseni egameni elihle leNkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, sikhulekela uNkulunkulu onamandla nebandla lonke globally, abantwana bakho uNkulunkulu abathengiwe ngegazi likaJesu, kuba Nkosi yamakhosi kungabi khona noyedwa osalayo endleleni, ngoba lithi izwi lakho uNkulunkulu ngenxa yobude bendlela abanye bayasala endleleni. Siyabakhulekela uNkulunkulu kuba kungasali namunye. Ithi inkosi uJesu mayibuya, ibuye uNkulunkulu bonke bekulungele uNkulunkulu onamandla ukuba Nkosi bangahlwithwa. Baba siyasikhulekela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, udumo lukufanele uNkulunkulu, nesibongo sikufanele zingezakho, namandla nobukhosi nobungcwele bungobakho, egameni elihle nelinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu umNazaretha ongcwele. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Awukushaya izandla udumisa uNkulunkulu. Shaya ikhwela mawukwazi ukushaya ikhwela, ukikize mawukwazi ukukikiza. Hallelujah. We have crossed over to 2026. That deserves a celebration. Awumshayele uNkulunkulu izandla. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Awamukela umakhelwane wakho nje ukuthi welcome to the new season. Bingelela umakhelwane wakho. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Sibingelelane nje bazalwane, kumnandi ukunibona ngo-2026. Bona ukuthembeka kaNkulunkulu. Asikaze sizwe ngisho nowodwa umbiko ongemuhle
musa kaNkulunkulu. That on its own bazalwane kuyadinga ukushayela izandla nje siyibandla likaNkulunkulu ukubona uNkulunkulu ehamba nathi. Amen. Besigcwele imigwaqo abanye bethu ngoDisemba siyo celebrate eGoli, abanye bebhabha emoyeni siye eGoli kwafika kwamnandi uNkulunkulu enathi. Nawo bungekho you are going to ascend. Alibongwe igama lenkosi because kwakuyitheme yebandla kwakungeyona itheme yabantu ababekhona. Ukuthi kulo nyaka we are ascending and advancing. Alibongwe igama lenkosi. We are ascending and advancing bazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Ngokubonakalisa umusa wakhe ezimpilweni zethu. Amen. Umbingelelile makhelwane. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Ake sishaye izandla samukele khona bukaMoya Ingcwele. Lonke izulu likhona phakathi kwethu. Ngaye uMoya Ingcwele. Amen. Sibingelele kuBabdimba program director wethu, and also greet and acknowledge our worshipers. Thank you bazalwane and our musicians. Sibonge kuzona zonke izisebenzi zebandla ngokwama department alo abasevayo kuona. Sibingelele ubuholi bebandla nomama, sibingelele bonke obaba nomama nobhuti nosisi nabantwana abancane egameni lika Jesu. Amen. Makukuthi bakhona abafundisi inceku kaNkulunkulu ezikhona phakathi kwethu, siyathanda ukudlulisa ukubingelela nakuzona ngenhlonipho enkulu nangokuyithoba. Sibingelele acknowledge kakhulu abazali bethu baba noma in their absence bathe bazosijoyina next weekend. Hallelujah. Hayi manje ngathokozile phela bazalwane, sizobatshela bangasijoyini. Ake nikhombise ukuthi nithokozile ukuthi basijoyina next weekend. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Siyathanda ukuthi sibingelele kakhulu nabazalwane bethu abasivakashele. Siyathanda ukuthi sinamukele Christ Kingdom citizens on behalf of ubaba nomama. Sibingelele nabazalwane abakhonza kanye nathi kuma social media broadcast platforms asebandleni. Alibongwe igama lenkosi. Igama lami nguThamsanqa Khumalo, ngumntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu, ngiyindodana yala ekhaya. Ngiceliwe abazali ukuthi njengoba bengekho namhlanje ukuthi ngize ngidlulise lokho okubekwe uNkulunkulu enhlizweni yami okusuka ezwini lakhe. Amen. Hallelujah. Bazalwane kulezi insuku enhlizweni yami kubeke kakhulu ukubonga umusa uNkulunkulu asenzele wona ngokusipha indodana yakhe uJesu Kristu. Mawufunda iBhayibheli khona indawo la lithi khona uNkulunkulu usiphile ukuphila okuphakade naloku kuphila kusendodaneni yakhe. Amen. So lento iya ngokuya ingithinta ukuthi ngempela indaba kaJesu ijule kangakanani kumuntu owumzalwane. uNkulunkulu ekhuluma ukuthi ukuphila lokho kuphakade asiphile kona akuhambi kuntante emoyeni, kuhleli endodaneni. So uma umzalwane ufuna ukuphila okuphakade kuhleli endodaneni, so kufanele ufune indodana. Hallelujah. Praise the name of Jesus. So mawuzofuna indodana ke ngeke uyifunde eincwadini ezu4 zabavangeli bese kuyaphela. Unfortunately, and I have grown
to realize bazalwane mawufunda iBhayibheli ukuthi kusukela kuGenesis uzufika encwadini yesambulo uJesu. Amen. And iBhayibheli liyamangaza abazalwane ezuqhubeka ulufunda ujula kulona uyabona ukuthi iBhayibheli is not just a mere collection of arbitrary books and stories. You begin to realize ukuthi the centrality of the Bible is Jesus. Amen. Noma ke bazalwane singeke sibe nesikhathi namhlanje sokuprova lokho. But as uya ngokuya ulufunda iBhayibheli, you do begin to realize whether you will analyze that book by book, you will see Jesus. I can guarantee you. You will see Jesus in each and every one of the books that are in the Bible. Noma ngabe kuthi mhlambe uyifunda ngamaqoqo ehlukaniswe wona, but you still see Jesus. Alibonge igama lenkosi. Makukuhle enkosini ngelinye ilanga sosithola ithuba lokuthi sikwenze lokho, kodwa mhlambe nje ukuthi sidlule kuleyo ndawo mawubuka incwadi ezu5 zokuqala zeBhayibheli, uGenesis, uExodus, Leviticus, Numbers and Deuteronomy. Incwadi zeBhayibheli zokuqala ezayibhalwe uMoses neziyifoundation yenkolo yobuJuda kuyiTorah. But you still find Jesus there. Hallelujah. Sometimes uyawumangale ukuthi abayifundayo bangamtholi uJesu yini abasuke beyifuna kuzona. Amen. Ngoba uJesu uyavela lapha kuGenesis la iBhayibheli likhuluma khona ngendaba yokuthi imbewu yowesifazane iyochoboza ikhanda lenyoka. It's talking about Christ. Echoboza ikhanda likaSathane. Amen. Ku-Exodus iyavela indaba kaKristu eyiwundlu lephasika. Avela uKristu kulezi incwadi zo5 ewumnikelo opheleleyo. In the book of Leviticus ila kugcwele khona iminikelo eminingi. Abantwana bakaIsrael abayalwa sebeqala beshayela umthetho ukuthi kufanele bayinikelwe, but yonke leyo mnikelo are consolidated and summarized kuKristu ewumnikelo opheleleyo. Amen. And then mawubuka elinye iqoqo le incwadi engayibiza ngokuthi are historical books. Yila usuku usuqala khona ukusibona lesi sithombe sivela kancane. Lesithombe salesithembiso esuKristu. Suke sesiqala sivela kancane mawusufunda ama historical books. Kanti lezokuqala zika Mose zisuke nje isenza ifoundation yalesi sithembiso esiuKristu. But once you enter into historical books, that's when you begin to see lesi sithombe siya ngokuya siqama. Amen. Mawubuka nje incwadini kaJoshua nomsebenzi uNkulunkulu ayibizele uJoshua wokuholela abantwana bakaIsrayeli ezweni lesithembiso bawelisa umfuli iJordan. Kwanqamuka imana sebewelile baqala impilo entsha njengokwesithembiso sokuthi uNkulunkulu kunezwe ayizobanikela zalona. It shows there the type of uKristu esiholele empilweni yaphakade. So uyamthola uKristu. Uyamthola uKristu eBhayibhelini. uKristu buyavele umhlengi. Mawufunda incwadi kaRuth. Etakula ifamily kaNaomi ngokushada noBoaz wahamba yoclaima zonke izinto ezayibelonga kwifamily kaNaomi ngenxa yokuthi uRuth
wayekade egane enye yamandodana. uBoaz is being called a kinsman redeemer ngokwenze njalo, which is a type of Christ redeeming us from our sins. Alibongwe igama lenkosi. uJesu uyavela eyinkosi mawuyifunda le ncwadi zehistory. Avela uJesu eyinkosi esekhandelwe ngisho isihlalo sakhe esibizwa ngeSeat kaDavide. Amen. Kwaqanjwa neJerusalem la kuyohlala khona isihlalo sakhe sokubusa. Yabizwa ngeCity of David. Gcwele uJesu eBhayibhelini bazalwane. Masifuna ukuphila okuphakade, ukuphila kuphakade lithi iBhayibheli kusendodaneni. So itask yethu ayinzima kakhulu ukufuna uJesu. Alibonge igama lenkosi. Futhi ngalesi sikhathi bazalwane, mawumzalwane, the first thing okufanele uyilambele, fanele ulambele uJesu. We want to know more about Jesus. Amen. Kuneqoqo lencwadi eBhayibhelini ezipoetic, ezinye zibizwa ngama wisdom books. Nakuzona uyamthola uJesu incwadi zabaprofeti, major and minor prophets. Uyamthola uJesu egcwele, ubizwa ngomalusi, uyitshe legumbu, uyidwala lensindiso yethu. Amen. Ugcwele uJesu. Angithi uyasibona isithombe sesiya ngokuya siyaqhama. Salesi sithembiso kodwa sisekwi Old Testament. Kodwa sesiyaqhama lesithombe salento uNkulunkulu asithembise yona. Then as you enter kwi New Testament, that's when now you see a fulfillment and a revelation yalesi sithembiso. Ba kusukela incwadi zabavangeli, incwadi yezenzo zabapostoli, mawufunda zonke incwadi zampostoli uPaul nabanye abapostoli ababebhalile incwadi, uzuyofika encwadini yesambulo. Uyavela uJesu, vela uJesu uMesiya. Uyavela uJesu eyindodana kaNkulunkulu. Uvela uJesu umsindisi. Uvela uJesu eyizwi ebizwa ngolizwi. Avela uJesu high priest, umpriest omkhulu. Useyavela manje, uyavela in the New Testament. Kodwa kusukela kuGenesis ibiloko nje ithi kancane, uyayibona imovie mayiqala. Qale kuvele kancane ithombe before kukhale lo msindo lesekuzovela lo muntu esasimbiza ngestarring. Kuthi dledleng abese yavela. Kodwa kuba nalabanye abavelayo ekuqaleni. Iqala kanjalo indaba, sivele kancane isithombe. But once you enter in New Testament, boom. This is our movie star, Jesus. Hallelujah. Umalusi omuhle, inkosi yamakhosi, ingonyama yomndeni kaJuda, newundle lahlatshwa. Uyavela uJesu. Alibonge igama lenkosi. So bazalwane, as much as ngike ngasho ke ukuthi asinaso isikhathi sokuthi singene sigxile kule ndaba, mawunasi isikhathi uyakwazi ukuyithola lezi zinto. If you want to do it book by book, I can assure you, mawungenasi isikhathi ungithinte ngikulekelele, I can assure you ukuthi uJesu uyavela eBhayibhelini. Alibonge igama lenkosi. Maningi amavesi engiwatholile bazalwane. I've been reading through this. Amavesi in each and every book afakazelayo ubukhona bukaJesu eBhayibhelini. He is the center, he is the thread that just knits the whole story together from Genesis to Revelation. It's about Jesus. So masifuna uJesu usezwini lakhe. Hallelujah. Ijulile bazalwane indaba kaJesu, to the extent ukuthi during the time of his ministry la emhlabeni nababehlala naye every day babehamba bahambe badideka ukuthi kanti uba lo muntu. I came across this scripture ngizocela ukuthi sisifunde
As a theme scripture yethu namhlanje Mark chapter 4 from verse 35 to verse 41. Mark chapter 4 from verse 35 to 31. La sizwe uJesu utshela abafundi bakhe ukuthi aswele siye ngaphesheya. Amen. Uthi let us cross over to the other side. And then iBhayibheli lisitshela ukuthi bangene emkhumbini. Bamngenisa noJesu and iBhayibheli lithi yayikhona neminye imkhumbi. This tells me ukuthi labazalwane babesolwandle noma sithi babesemanzini amaningi ngoba babehamba ngemkhumbi. Amanzi ke is not a natural habitat yomuntu ofana nami nawe. So ngaso sonke isikhathi udinga izinto zokukulekelela ukuthi ube kuleyo environment because it's an uncomfortable environment. Ukuba semanzini umuntu, amanzi adalelwe ofish nezinyilwane ezayidalela ukuhlala emanzini. So if you find yourself as a human being usemanzini, you cannot be comfortable in the water. Alibonge igama lenkosi. But la we see ukuthi uJesu ushilo wathi aswele siye ngaphesheya. Bamthatha bamfaka emkhumbini and lithi iBhayibheli yayikhona neminye imkhumbi. Ku verse 37 iBhayibheli lisitshela ukuthi kwasivuka isivunguvungu esikhulu. Amazi aphoseka phakathi emkhunjini. To the extent ukuthi umkhumbi lithi iBhayibheli wazwaqala wagcwala amanzi. Amen. Ngicabanga ukuthi sinayo iunderstanding bazalwane ukuthi in situations like this kwenzakalani where amanzi eseqala engena egcwala emkhumbini ukuthi umkhumbi usuke ungasekho esimeni sokuthi uqhubeke wenze into ofanele ukuthi uyenze. The only alternative ukuthi uzike ngoba amanzi ayesegcwele ama conditions ukuthi uqhubeke usebenze umkhumbi ayengasekho right. Because sometimes singabantwana bakaNkulunkulu bazalwane sisindisiwe. Akusho ukuthi everything is nice and smooth. We are just cruising ensindisweni. uNkulunkulu would not be fair makuwukuthi insindiso izokwenzeka ibe lula. Ngoba izinto asihlelele zona idinga ukuthi silungisiseke. Kube nezinto ezisukayo kuthina. Some of these things are removed ngokuthi sidlule intweni ezama challenges. Awazele khona ukusilimaza noma asenze singabaze ubukhona bukaNkulunkulu namandla kaNkulunkulu nokuthembeka kaNkulunkulu. But ama challenges asukezele ukukhulisa ukholo lwethu. Alibonge igama lenkosi. This is the situation abafundi abayithola kuyona. Bahamba noJesu, he's inside the boat. Kodwa amanzi ayangena emkhunjini. Bakhona nabo, but the only difference uJesu lele in the same boat le egcwele amanzi. Bona bayaphenika in the same boat. Uyayibona icontrast ekhona kule environment yakuleyo leyalwandle ukuthi kunesphepho isivunguvungu amanzi angena emkhunjini, but kunento edidayo ukuthi kukhonolele emkhunjini elithi iBhayibheli ungena amanzi. Kukhona ababhiza abaphenikayo. Amen. So the question is bazalwane, yini eshodayo? Yini cause yalomehluko? Labantu they are in the same environment ekufanele ngabe baphethe kabi bonke. Kodwa manje lithi iBhayibheli ikhonolele. Ngalabo abanye bayaphenika. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Ngitheke bazalwane, enye yezinto engiyiqaphelile ukuthi uJesu during his ministry ukujula kwendaba yakhe kwakudida even nabantu ayehamba nabo. Here they are. uJesu gave them instruction ukuthi aswele siye ngaphesheya.
Ubabdimba ukhuluma enye into ade ikhulunywa lapha eMidrand ukuthi uNkulunkulu speaks once kodwa mayidala izinto ayikhulumile zidaleka perpetually and continuously. Ekhulume kanye yena. Indaba yakejeka lapho ke bazalwane ukubamba ukusho kwakhe. Ingozi yonakala lapho ukuthi azange bakubamba ukusho kwakhe because when they were facing isimo esasibenza batatazele bashesha bakukhohlwa ukusho kwakhe. Uzwa indlela abakhuluma ngayo kuyena mase behamba beyomvusa. Ngiyacabanga ukuthi yonke imizamo ababeyizama mhlawumbe bephethe amabhakede babusibiya khiwa ngamabhakede kuchithwa kuzama ukukhipha amanzi ukhibhakede elilodwa kungena amadrama 100 engenwiswa amagagasi. Yayibona nje kwakuyinto eyayingayenzi impact to the extent ukuthi they gave up and they remembered ukuthi hayi man khona umuntu olele. Amen. But abangakhumbula ukuthi nje obelela ukuthi ushilo. Yeah. So bakhumbula ukuthi ulele and they ran to him but mfundisi kanjani unganaki sibhubha sebekhohliwe ukuthi ushilo. But bayakhumbula ukuthi umfundisi ngoba bama-addressa ngako lokho ukuthi umfundisi. Inkinga bakhohliwe ukuthi utheni and they are panicking. Ifie yenza njalo ke bazalwane iyakucima ukukholwa. So akufanele sivumele ifie ezimpilweni zethu. Lithi iBhayibheli wavuka uJesu wakhuza umoya. Wawukhuza umoya. Wayesetshela ulwandle ukuthi alithule luthi du. Zombili lezi zinto akhuluma nazo uJesu they responded to him immediately. One iBhayibheli liyasho ukuthi kwanqamuka umoya. Two lithi kwaba khona ukuthula okukhulu. And then he goes back to these disciples of his. Useyabathethisa after having done this. Ukuthi yini ukuba nesabe kangaka? Yini ukuba ningabi nako ukukholwa na? Amen. Because the question is, it difference kuleya scenario, kuleya environment, kuleya scenario eyenzeka. Kulo leya lwandle kuloya mkhumbi. Was faith. uJesu wayedemonstrate ukuthi under all circumstances your faith should not be shaken. Even in the midst of the storm. Ngithanda kakhulu ke labazalwane kuverse 41. Mayiqeda ukubathethisa lithi iBhayibheli besaba ngokwesaba ukukhula. Base bekhuluma bodwa. Bathi kanti lo ubani? Amen. Bathi kanti lo ubani? Bahamba naye. Bayabuzana bodwa. Kuthi nomoya nolwandle liyamlalela. Amen. So kuyakhombisa ukuthi kwasabona noma babehamba naye babengakamqondi kahle yayingakambuleki indaba kaKristu ukubona ukuthi ubani. Kuthi kanti lo ubani? That's a question. Bazalwane kufanele sibuze yona ngalomuntu esimlandelayo. Ukuze singayitholi silandela into esingayazi. Fanele sihluphe ukuthi ubani uJesu. Hallelujah. Babuzana lo mbuzo nje bazalwane mawuhlehla ukusukela ku chapter 2 kule ncwadi kaMark ngiyakubona nakwezinye kodwa nje mawuhlehla usukela kule scenario uye emuva. This was not the first experience yabo noJesu enza imangaliso. Amen. In fact kusukela ku chapter 1 bebehamba naye uJesu ephulukisa umuntu oyephethwe amadimoni. Bazibabuzana bodwa ukuthi ka nomoya abangcolile bayamlalela. Bahambe bebuzana nje. Bahambe bebuzana nje. Ukuthi hey, nomoya abangcolile bayamlalela. Amen. Bamangele. Amen.
and umkhwekazi kaPetru bambonile emsindisa phambi kwabo befika bezodla emva kokuthi kade bekhonze ephilisa lithi iBhayibheli wabahamba beyodla idina kwamkhwekazi kaPetru bafika umkhwekazi kaPetru uyagula lithi iBhayibheli wambamba ngesandla wamkhulekela kwaphela ukugula wasukuma wabakhonza wabenzela ukudla phambi kwabo abafundi bakhe so bambonile enzima ngaliso bephuma bephulukisa abantu ababenezifo ezihlukene ekukhipha amadimoni they were there khona kwenye indawo la iBhayibheli elithi waphilisa khona umuntu onochoko zonke lezi zinto wayengazenzi privately wayezenza in public and in front of them alibongwe igama lenkosi ziningi ezinye izinto abayibona nabazizwa izinto ayifundisa uJesu mawufunda kusukela ku chapter 2 nje uzuyofika ku chapter 4 there's so many things that he did in front of them hallelujah but we see in chapter 4 right at the end of chapter 4 babuzana ukuthi kanti lo ubani amen so lento bazalwane ingilethela i-challenge mina kwabekeke enhlizweni yami ukuthi ngeke ngiququde ngedwa le challenge ake ngithele ibandla nami ngeyebonkolo ingangiququdi ngedwa ayisidleni sonke lento bazalwane haleluya ukuze singagcini ngokuthi sazi nje ngoJesu but kufanele simazi yena hayi ukuthi sazi ngaye kuphela kufanele sazi yena because that is where the relationship is and that is what umpostoli says mawufunda uPhilippians chapter 3 verse 10 ethi ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe nokuhlanganyela einhluphekweni zakhe ngimfuze ngokufa kwakhe that's a level at which we must know Jesus hallelujah that's a level ekufanele sisimazi ngayo uJesu umpostoli uPaul washo lamazi uxwayisa ibandla laseFilipi uxwayisa ibandla laseFilipi mawufunda incwadi yabaseFilipi uchapter 3 mawufunda amavesi angenhla uyabona umpostoli uPaul la uyabaxwayisa uqala ixwayiso zakhe mawufunda ku verse 3 muqala ku verse 3 uthi ngokuba singusoka thina esikhonza ngomoya kaNkuluNkulu sizibonga kuKristu Jesu singethembe enyameni and then ku verse 4 he starts to talk about history yakhe uthi nakuba nami bengingaba nokwethemba enyameni umunye umuntu ecabanga ukuthi unokwethemba enyameni mina kakhulu 1 ngasokwa ngosuku lwesishaka lombili 2 ngiwohlanga lakwaIsrayeli 3 ngingowesizwe sakwaBenjamin 4 ngiyumHebheru wabaHebheru 5 ngokomthetho ngiyumFarisi 6 ngokushisekela ngingowazingela ibandla the lastly ngokokulunga okusemthethweni ngingongasolekiyo hallelujah yabona la umpostoli uPaul lento ayichaza la ifana nalento eyayishiwe ukuthi ukulunga kwethu kwemvelo uJesu uNkulunkulu kubuka njengezidwedwe ezibolileyo ngoba la umpostoli uPaul uchaza imvelo yakhe utshela ibandla ukuthi who he is ebachazela ukuthi umJuda wabaJuda and wazenza zonke izinto eziyisiko ngenxa yokuthi waba nenhlanhla ke yokufunda umpostoli uPaul uyasho la ukuthi ngokomthetho umFarisi ngokomthetho noma engazange agcotshwe kodwa ngokomthetho nangokwama qualifications akhe umFarisi ubona ngani engakaphenduki wayehamba aye kuSanhedrin afuna afuka incwadi zokuyopersecute abazalwane ngendlela babemrespecta ngayo yangeziwazi babemnikeza ngoba beunderstand bona ngokwabo nangokwe religion yabo ukuthi uyayazi lento ayenzayo
So he's boasting about these things. In fact, ukwashisa ibandla ukuthi nazi izinto engiyizona, but these are not the things that I can boast about. And then what does he say ku verse 7? Ukuthi kanti ke lokho okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa yokwazi uKristu. Amen. Zonke lezi zinto ishaya indiva. Mind you, uyazi mufunda ihistory kaMpostoli uPaul bazalwane. uMpostoli uPaul he was a well-off young man. uMpostoli uPaul. Lento ngangayixoxa kwabanye abazalwane. Ifamily yakubo kaPaul kwakuyifamily right. To the extent yokuthi ngalesa sikhathi Israel was annexed by the Roman Empire. Ifamily kaPaul, they were given a special recognition by the Roman Empire of being the citizens of the Roman Empire. That is similar to what ama empires afana no Britain bemabe awada abantu lama titles abaze babizwe ngose ungazi ukuthi benzeni. Bayabizwa kunye kubizwa ngeorder of the British Empire, kunye kubizwa ngemember of the British Empire. Ubizwe ngose. So ifamily yakuboka Paul babe kuyileyo level because i-Roman Empire was in charge. And ngaleyo ndlela umpostoli uPaul nefamily yakubo, they were highly recognized. That is why umpostoli Paul had an opportunity to study at the best school yobuJuda ephethe uGamaliel. And abahlolayo bayasho ukuthi ama qualifications akhe are equivalent to 2 doctoral degrees. Umpostoli uPaul ngokwe level yokufunda kwakhe. So these are things umpostoli uPaul ayengabhosta ngazo. But isimuzwa lethi ngenxa kaKristu konke kwayinzuzo kimi ngikushaya indiva. Does not matter ukuthi unani empilweni. It does not matter ukuthi uyini empilweni. Kristu is always paramount. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. Sesizothandaza abazalwane, ngizocela ukuthi ke sibuke kancane lento esho umpostoli Paul la kuleli verse uverse 10 ku Philippians chapter 3. There are 4 things ezivelayo kuleli verse. Number 1, uthi ukuze ngimazi yena. Amen. And la umpostoli uPaul mayigcizelela ukwazi uJesu is not talking about intellectual knowledge or just nje ukumazi ukuthi oh lo usibanibani uhlala endaweni ethile, okay, it's fine. Alibonga igama lenkosi. The knowledge that he is talking about here, it means the personal encounter with Jesus. To have a close communion with Jesus. That is what is required of us, bazalwane. To have an intimate and a relational knowledge of Christ. That's a level of knowledge that we need to have. This is the knowledge that is being explained by umpostoli Paul in this scripture. And then he goes on to say namandla okuvuka kwakhe. Ukuvuka kaJesu bazalwane thina njengabazalwane kufanele sikubuke njengesigigaba nje senzeke mandulo osekwaphela ngaso kwadlula ngaso. Isigigaba sokuvuka kaJesu kufanele kuthina njengabazalwane sibe yisymbol yokunqoba. Alibonga igama lenkosi. Fanele futhi sibe uphawu oluzosinikeza ithemba lokuthi nathi makwenzeka silala ngosuku lokubuya kwenkosi sovuka. That's a level at which we should know Christ. Amen.
liqhubeke lithi nokuhlanganyela einhluphekweni zakhe. La umpostoli uPaul uyasivezela ukuthi simelwe nathi ukuthi sihlanganise einhluphekweni zika Kristu ukuze lokho kusisize ukuthi nathi kuma challenges neinhlupheko that we come across in our walk of faith we'll be able to withstand them knowing ukuthi sihlanganyele noKristu kwezakhe inhlupheko. But one thing engicela ukuthi ngiyinqwashise le bazalwane because kungenzeka siphume la abanye bethu mhlambe bedidekile ukuthi ubabukhumalo uqonda ukuthi kusho ukuthi impilo yokukholwa impilo yokuhlupheka. No, I'm not saying that. Nanokuthi insindisa ayitholakali ngokuthi uhlupheke. So ngicela ukuthi lokhu kuhlupheka singakuphambanisi ngoba manje kwenza ilezi zinto lezi ezigcina seyilidela kulama cult ukuthi hayi njengoba uJesu seyabuya kufanele nje sidele konke sifuna uJesu ahlupheka umuntu ethusindisiwe eyihlupha yena yabo kanti uphethe imfundiso engekho right ukuthi ukuba umzalwane ukudemonstrator noma ukuveza ngokuthi uhlupheke. That is wrong. Angisho lokho bazalwane. Mawufisa ukusho ungalifaki igama lika Thamsanqa Khumalo kukona. Amen. Alibonge igama lenkosi. Nisahamba nami bazalwane. Sesizothandaza bazalwane. I'm almost done. Okugcina bazalwane kuleli verse lithi ngimfuze ngokufa kwakhe. So basically la umpostoli uPaul mayikhuluma ngokuthi simfuze uKristu nasekufeni kwakhe, it's talking to us about denying ourselves and dying to sin. Amen. Crucifying our old nature so that the nature of Christ kube yiyona ezoqala ivele eimpilweni zethu. Sithabathe isiphambano sethu njalo njalo. So all in all bazalwane mawulandela leli verse umpostoli uPaul is leading us back to the cross. Very very important bazalwane imessage yesiphambane kumzalwane osindisiwe. Khona ingozi yevangeli lamanje selishunyayelwa ivangeli lezimoto ezinkulu nezindle ezinkulu nemali eningi abantu bengazange badlule esiphambanweni. Mayiphela imali noma bengayitholi sebethe basindisiwe bayawa. Kanti azange baholelwe enxebeni. It's high time bazalwane ukuthi simfune uJesu simfune ngokuthi sibheke isiphambano. Alibonge igama lenkosi. Ngoba indaba yethu yaqala esiphambanweni. Unless sishumayela ivangeli elilidela abantu kuKristu naye bethelwe, we will miss it bazalwane. Labo bazalwane impande zabo ngeke igcile. Ngoba ngazi ukuthi zobe inamele ethele kuphi. Kanti impande zabo masibashumayeza bazalwane singabaholeli kuthina. Singabaholele endlini ezinkulu nezimali eziningi naseyimotweni ezinkulu sibaholele kuKristu. Sibaholele esiphambanweni. The rest bazoyithola masibaholele esiphambanweni. Yilokho nje bazalwane obekubekekile enhlizweni yami indaba kaJesu ukuthi uNkulunkulu akasisize iqala lesizini ka2026 nasebeyikhulumile abazali bayiprofetha ukuthi season engezufana namanye eChrist Kingdom citizens. One of the things ebalulekile enhlizweni yabaholi bethu bazalwane ukuzuza imphefumulo. Ukuze sizuze imphefumulo lithi iBhayibheli
bayosindiswa kanjani bayozwa kanjani bengashunyayezwanga. So we need to engage kwi Great Commission bazalwane. Sihambe senze abantu abafundi baka Jesu, sibabhabhadise egameni likayise nelendodana nelika Moya Ingcwele, bese befundiswa ukugcina konke uJesu asiyale ngako. That's the Great Commission. Hallelujah. Sibalidela abantu esiphambanweni la kwaqala khona indaba. Message of the cross bazalwane is so important. I believe the message of the cross is the foundation yalolo nalowo mzalwane. Unless ibandla lishumaye, even ibandla elilahlekelwa imessage yesiphambano, kuba khona ingozi yokuthi impande zalo zimelela on a shaky ground. Message yesiphambano anchors us into a strong foundation kaKristu nomsebenzi asenzela wona. May we stand bazalwane sesizokhuleka. Inhlizweni yethu kuhlale kukhona bazalwane ukuthi insindiso yethu iyavela ngomsebenzi esawenzelwa uNkulunkulu enikela ngendodana yakhe elithi iBhayibheli ezelwe yodwa, ukuba yilona lo okholwa uya ngabhubha abe nokuphila okuphakade. Ngeke ngisho bazalwane mangicabangela nje ukuthi if for whatever reason uKristu akayanga esiphambanweni, he decided ukuthi no, hey baba, it's too much for me. Ngiyibuza ukuthi Nkosi ngabe ngikuphi, ngabe ngiyini? Hallelujah. Indaba yokuphila okuphakade ngaba siyazi, ngoba phela lithi iBhayibheli nakho kusendodaneni. Amen. Angazi la abanye abangakholelwa endabeni endodaneni ukuthi okwaphi ukuphila beyond the grave bakubhekise kuphi. I wonder. Ngoba phela ikhona nalento manje ukuthi zonke indlela ziya kuNkulunkulu. But if uNkulunkulu ethi okwakho ukuphila ukubeka endodaneni, abangakholelwa endodaneni baya kanjani kuyena? O ba relate kanjani naye? Mawukuthi ukuphila okuphakade akusendodaneni, mabe yiphiki indodana. Ngoba phela unendodana eyodwa. Akukho la ngangafunda khona ukuthi unamanye amadodana, unendodana eyodwa. I mean the only begotten son. Ithina esingamadodana kaNkulunkulu through him. We are the sons of God, not bazalwane. But I'm sure niyang understand ukuthi ngiqonda ukuthini. But in closing, sesizokhuleka bazalwane, ngiyafisa ukuthi kube yilowo nalowo simnxusa uMoya Ingcwele. uMoya Ingcwele bazalwane, uNkulunkulu usinikezile uMoya Ingcwele. He made him available. uJesu ehamba wagcizelela lokho ukuthi anginishiyi nodwa. Khona uMoya Ingcwele bazalwane, khona uMoya Ingcwele masimnxusa, simncenga, simcela ukuthi asisize as we diligently pursue the deeper knowledge of Christ. He is there to help us. Akube yilo nalowo acele kuMoya Ingcwele as we are going to pray. Ukuthi Moya Ingcwele ngicela ungisize. I desire to know more of Christ than ever before. It's not something instant. It's not something that you can do in a twinkle of an eye, but it's a lifetime journey as long as inhliziyo yakho consistently desires. Lithi iBhayibheli is the rewarder of those who diligently seek him. May the Holy Spirit increase our desire to seek deeper things of God. Bazalwane, ngoba maningi ama-challenges esobhekana nawo. Bengithi ngizonixoxela lento. Izolo kade ngiye kwenye indawo, ngafika abantu khona bephikisana ngebirthday kaJesu, bephikisana ngoKhisimusi, bethi ibirthday kaJesu. Bebangumsindo, bephikisana ngento abangayi-understand.
But iBhayibheli teaches us ukuthi kufanele sikwazi ukubaphendula abantu abanjengalabo, sibaphendule kodwa kahle nangesinono sokubaholela enkosini. Alibonga igama lenkosi. But without knowledge kaKristu, you won't be able to deal with abantu abanjengalabo because eyabi knowledge is distorted. So you need to convince them and reveal uKristu eyilento ayiyona ezweni likaNkuluNkulu, hayi lento bona abayishoyo nabayitshelwa la ngingazi khona ukuthi bayitshelwaphi. uNkulunkulu unginikile isibindi esincane, ngabacela abanye nje ade bekhuluma. Inkinga ukuthi iningi labo bebekhuluma ilanguage engayi-understand. Kodwa ngimuza uYesu phakathi. Ngamcela uXolo yethu uthi yazi ngiyanizwa niyakhuluma kodwa ngizwa nilo nikhuluma nithi Yesu. Yabo. Kanti ngiyabazi ukuthi bakholwa kwenye indawo. Amen. Ngithi mina I'm very excited ngihlale ngifika la. Angazi uNkulunkulu nje wavelwa nginikeza kancane mamnkosi wangihlephelela la kulokuhlakanipha kaApostoli uPaul akwenze eKorinte ebashumayeza ngesithixo ababengasazi. Wasishintsha yena wasenza uKristu. Nginiyazi I'm very excited. Ngijwayele ukuza kule ndawo nje very often. Sengibajwayela abanye abantu abafana bakhona. Ngijwayele ukuza kule ndawo but I've never heard you talking about Christ. I'm excited namhlanje you're talking about Christ. What is it that you are saying about Christ? Kuthi no, these guys they are arguing about birthday ka Jesus. Why is it birthday ka Jesus ka Jesu important to you? Ukuthi wazalwa ngomhla we-25 noma kazalwanga. What difference does it make? But no, I don't understand. But why do you worry and debate about it? Ngoba ekubalekile ukuthi fanele nazi ukuthi uKristu wazalwa. That's the 90 important nazi ukuthi uKristu wazalwa. Hallelujah. So bazalwane akulula ukwenza le yanto because ukhuluma nabantu nababanjwe ezabi izinto. Ngoma mase ukhuluma lezi zinto ukhuluma nabo bakhipha amehlo bakubheka kanje. So na kufanele ukwazi wakhipha amehlo kodwa wakhipha amehlo uphethe. Umphethe uKristu egcwele. Uphethe egcwele. Hallelujah. Hallelujah. That you may be good representative of the kingdom of God. Bazalwane, God bless you.